Sila Eddington Primary Durban Network la kune situation khona webhama South Africans ezolwela izingane zawo ukuthi zithole isikhundla noma isikhala njengamanje nginoSakhile umfokami ngathi spokesperson we-DA KZN kwi-education. Sakhile, ngicabanga ukuthi ukubonile konke okwenzekile namhlanje. Ama-South Africans akhala ngokuthi South Africans should be prioritized. Bekhala nangokuthi most of labantu abavale isikhala ngezingane za bona themselves they are illegal, akufanele ngabe bakhona la. Kuthini ukuphawula kwakho? So njenge-Democratic Alliance sikhala nabo abazali. I think inkinga yenzakala lana ukuthi indawo esinabantu abaningi ikhala zengane ezikoleni zincane. So lokho into kumele silwisane naye thina njengamalungu esishaya umthetho. Kuyiso isishaya umthetho sibakuchazela ukuthi eSouth Beach sekunenkinga kanje. Esedala manje ukuthi abantu bacwasane amongst each other ukuthi umunye uphuma kuluphi izwe ikhala for South African kids. Yonke lento idala ngokuthi ikhala azanele eSouth Beach. Asiqaleni lapho. Yes. Enye into esiyibona nje nge-Democratic Alliance ngikhulumile noprincipal wesikole uyabika yena ukuthi u30% weingane zalana yingane zabantu abangaphandle, of which mobuka kwama statistics kwi-province si high so statistics, but siya understand futhi ukuthi yingane sikanjalo ngoba indawo la ekhona isikole sase-Eddington igcwele bona abantu bokufika, and umthetho wezwe uyasho ukuthi ingane efikayo esikoleni kumele ifunde, asikhethi ukuthi owala eSouth Africa noma akuwona wala. Umthetho wala eSouth Africa uwona osho njalo. So okokuqala ngeke sikwazi ukulwa noprincipal o-applya umthetho, angeke sikwazi ukulwa nedepartment e-applya umthetho. If umthetho ama-South Africans abona ukuthi awusabasebenzeli kumele ushintshwe, but kunama-processes ukuthi umthetho ushintshwe. And njengoba sila manje kule situation ekhona la e-Eddington ingoba umthetho uyavuma ukuthi izingane ezifikayo zithathwe mekunesikhala. Engizocela kwabazali ilento engihleze ngisho ukuthi ingane ayi-applyelwa izikole mesizizovuma. Ingane i-applyelwa ngoMarch, yabo nje bese yakuMarch manje. Mune ingane owaziyo ukuthi idinga ukuya esikole next year. NgoMarch uyaqala uya kwi-department ufuna izikhala za next year. By May leyo application process isuke sivaliwe kusuke sekuthathwa ama-waiting list. So wena uzofika ngoDecember ufike ngoJanuary uthi ufunela ingane yakho isikhala usulate kakhulu, izikole zigcwele njengamanje nje e-Eddington azikho izikhala. Ngibathumele bonke labantu ade bela ukuthi abahambe baye second office yase Central Durban, ila khona abazofika batshela ukuthi izikole ezinezikhala yilezi nalezi nalezi bangayithatha ingane zabo. So if nje unesifiso ukuthi ingane yakho ifunde esikoleni sithizeni, yinto leyo that you must prepare for very early. Awufiki ngale khathi lento esiyibona lana ila futhi khona ke sesibona ukuthi abantu sebeyalwa sebebanga izikhala zengane zona lezo izikhala esibonayo ukuthi azikho. Umbuzo uzothi ngokwazi kwakho mhlawumbe akhona yini amaphepha noma i-documentation esubmithwayo ilabo bazali especially laba bangaphandle abasuke bebhalisa izingane that might be relevant and maybe mhlawumbe to show i-transparency, kubonise nabanye ukuthi okay nangu amaphepha akhe ayavuma ukuthi ingane ingangena esikoleni. So angangiqala ngamaphepha abazali must be here legally, but siya understand ukuthi kunabantu aba-applyile abanezingane la abanama permits angekho emthethweni noma expire nani. Kuhlukile lokho into ekumele ilwe amaphoyisa no Home Affairs, Immigration Services izodila nabazali abangekho eSouth Africa emthethweni. La sikhuluma ngomthetho wezikole nomthetho sikelele ovumela ukuthi izingane yize abazali bengekho registered ngokomthetho ukuthi bona bakwazi ukungena bathole access kwi-education. Sakhile, ngicela ukuphazamisa uthi kumina kushuthi ngingathi ngi-illegal ngijampe umngcele ngidonsa ingane yami ngize kule sikole bayibhalisa ingane. Ngithi mina siya understand ukuthi kunabazali abanjalo. Sesikhuluma ngama-documents ezingane ke manje. You need an unabridged or an abridged birth certificate, and you need to prove ukuthi umuntu oyingane nomzali okhona la esemthethweni. So ikhalazo ze-March for March ngiyazizwa mebethi kunabazali abangekho emthethweni shuthi nengane zabo ezingekho emthethweni ezikhona la eSouth Africa ezithole i-base egoleni kanje. Lokho yinto ekumele ilwiswe silo njenge-Department of Education, silo futhi as the government of South Africa, because that isn't right. But asikwazi ekuthenini sibe silwa leyo impi
cishe amalungelo ey'ngane of which umthetho wase South Africa uthi we can't do that ukuthi zikwazi ukufunda lezo y'ngane. So we are in a situation ebukhuni where siyazi ukuthi they are illegal immigrants, but we also know ukuthi yize kunjalo iy'ngane zinelungelo zokuthi ziyithole leyo education. So mina ngithi kunina-ke as abantu base-South Africa as ugovernment nithi ugovernment wenze njani ngoba okwamanje umthetho uclear ngokuthi ingane eya esikoleni kumele ifundiswe yize ikhona illegally or illegally. Lokho ukuthi ayikho khona la emthethweni or isezweni ngongekho emthethweni kuyinto vele emele ilungiswe, but while leyo nto isalungiswa leyo ngane fanele ithole education of which is what's happening here. So asikwazi ukulwa no principal silwe no officials bako education abalandela umthetho, kumele sishintshe umthetho thina if umthetho ungasasebenzeli. Omunye umbuzo sakhile ukuthi lento it has been going on for a very long time. Kungani senifile ukuthi kumele niyitheklishe manje into ebe yi-crisis so many years ago? Mina ngeke ngikhulumele ozakwethu ababekhona before. Mina I was elected ngo-2024 and I think abantu base-KZN bayangazi ukuthi bekunama issues akwa education ngiyawasukumela. So njengoba ngila namhlanje ngizwile ukuthi kunesixakaxaka besikhona ngeza esikoleni ngazokulungisa. Ngakhuluma no-principal, ngakhuluma nabazali abala eSouth Africa nalabo bokufika ngabachazela ukuthi yonke into abadinga ukuyenza yeko administration idinga ukwenzeka e-circuit office. Ikhona ke la e-circuit office bazocela khona ama documentation. Are you here legally? Are you not here legally? Of which maybe ngekho la ngomthetho kufika u-social development, kufika u-home affairs, kufika namaphoyisa balungise leyo situation. But okubalekile ukuthi yonke lento eyenzakalayo it is not the fault of the children. So asikwazi ukujezisa iy'ngane ngezinto ezenziwa abazali babo. Ingane ayitholi education while silungisa leyo nkinga. One last question. Into enye abayishilo bathe especially laba bokufika bathi ingane ezalelwe kuleyo country ngokomthetho eyalapha kuleyo country. How much do you know of that? No, akukho true lokho. South Africa we use what is called the blood rule. So umzali ngokwegazi must be a South African in order for ingane yakho to be considered a South African. So umuntu okufika nibabili nibe nengane la eSouth Africa, leyo ngane is not automatically South African, of which nabo they must educate themselves ngalokho ngoba bafika lana bathi no ingane yazalelwa la should it's a South African. Uthola ukuthi no nobabili njengoba ningekho you are not South Africans. Ngokwegazi ingane also isn't recognized as a South African child, of which leyo nto yabo ngoba nabo baboye babe arrogant ngalokho igcina ingane isinenkinga ngoba igcine ibe yile ngane lezi kuthiwa stateless azinali kubo ngoba aziregistiwe la abafika khona nala eSouth Africa they're not South African citizens, of which as the child grows igcine ibe nenkinga eziningi idalelwa ngalokho. So no, akukho true ukuthi ingane yabantu bokufika abawu2 ezalelwe la eSouth Africa is automatically South African. No, umthetho wala uthi ngokwegazi umzalo oyedwa kumele kube iSouth African before uHome Affairs recognize leyo ngane as a South African. Then with regards to this issue, what's the way forward? So sengikhulume no-principal i-way forward bonke ngibathumele e-circuit office. Akekho umzali nje okumele abe esemageyithini ey'kole ebheka isikhala. Iy'kole njengamanje zi-focused ngokuthi ingane sey'buyile ziyafundisa. I-management yesikole i-focused ekumanageni i-situation yey'kole. Bonke abazali abaney'nkinga zey'ngane ne-placement kumele baya kwama-circuit office akhona, ikhona la abazo-eloquate khona kuyikhala ey'khona endaweni. But zonke iy'ngane zizofunda. Ayikho ingane ezohlala ingafundi ngoba kuthiwa iy'khala zikho. I-circuit office izodecide ukuthi iy'khala zikephi and then ba-allocate ngokunjalo. First, really appreciate your time. Ngiyabonga.